Kwamnandi kwethu inkonzo labombane ebanesithupha ntambama uLwesibili usuku lakho uMandlovu usuke phambi kwakhe ezokwethulela nje elinye lamaciko siyazi ukuthi-ke ngempela lamaciko umculo wesintu athembela la kuGugu lami ukuveza-ke imisebenzi yabo ngumuntu omzima kuye ngiyangazi emakhaya siphethe namhlanje umculo sigijima kakhulu ngoshuni womxubane umbhaqanga wathi umqashiwe uma uthanda sigijima shona phansi leko lamabhaca silandela laphana-ke ePort Edward ubaba umzelemu la emculweni-ke lowo mbhaqanga uJohn Zex ubaba uJohn Zex la uthi bayanda bashana nkosi yami kodwa manje amabanda abashana bese bebizwa nangesibongo sangathi ubaba wasekubana igeza imizi yobaba ngibaboni nabakhwenyana nawo umgxibanyawo asiwemoyeni